Manje inkinga ukuthi ngesikhathi leso sonke sibambile i-connection kaNkulunkulu, sifloyo nomoya ongcwele. Bese kuba nomuntu ayithela ngamanzi ayithi. Bese inhliziyo zethu siyayifila lento ukuthi lo muntu lo yini. Kuba uyidedelele lento le yasebenza. Nezwa lento le. Ngoba i-tradition inkqubo isafuna le ndlela yayo. Amen. Noma uNkulunkulu esesakasebenza umuntu akana direction yokuthi makunje ayikhona uNkulunkulu nami ukhona manje. Asimvumeleni asebenze ngendlela yakhe. Senze njani? Simvumele. There are days when I know ukuthi namhlanje zizobuya, and I confess ngithi ngiyabona namhlanje angeke kufane namanye amalanga. Angeke kufane namanye. It's because I have the knowing of God ukuthi He told me ukuthi namhlanje kuzoyenzani. Ngitshela abantu ngithi namhlanje ngihamba noNkulunkulu khona. Ngakungitshela wathi ngizoba khona, ingilosi khona. But the people did not catch uNkulunkulu makakho. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Thank you. Thank you. Amen.